Cha mfowethu, kubalulekile ukuthi uma wenza into ngelinye ilanga ucabange kuqala. Yabo nje mina ngilenza iphutha lokwenza into ngacabanganga. Isizathu besenza ukuthi ngithi ngifuna abakubo okanye ngifuna abafowabo abadala. Ngizama ukugwema ukuchitheka kwegazi. Yabo umuntu mekuthuke kanje ngonyoko, ayikho into ongayicabanga ngaphandle kokunquma umuntu. And nami magathiwa ngihlangana naye lo mfo ngithi ngifuna ukumthola, ngiyamzingela, ngifuna ukumthola, ngeke kuze kube mnandi. You understand? Ngoba naye uzofuna ukuveza ukuthi uyindoda, bese ngiyakuveza mina ukuthi ngithukuthele kangakanani, and lapho kuzomele ngiveze futhi ukuthi ngimthanda kangakanani, uma ngingamfela or not. Yabo, so uma ngithi ngifuna abakubo ngizama ukugwema leyo nto leyo. Angifuni ukuchitheka igazi ngoba ngenzeka kuchitheke lami okanye kuchitheke lakhe, ngoba into ayenzile vele iyabaqhatha abantu. Yabo, so ngiyafuna vele ukuya kubo, and ngiyazi ukuthi bakhona abamazi izihlobo zakhe. Akekho umuntu engizombulala mina. Understand? Okonwe ngomlomo kumele ulungiswe ngawo futhi umlomo, ukuze nomunye engaphindi athuke omunye umuntu kusasa. Yanginyanyisa leyo nto ukuthi umuntu aqhamuke ezongibiza ngomama ongizalayo. Nginyanyisa ngempela leyo nto, angikho nje right. Yabo, angifuni ukumbona lowo mfo empilweni, impilo yami yonke angifuni ukuhlangana naye nangephutha. You understand? Ngoba ngizola naye, ukulwa naye ngizola naye, and ngeke ngiwafaka amaphoyisa. Yabo, so ngifuna ukuzilungisela mina. Nani mani nimbona ningamenzi lutho, ngifuna abakubo, and uma kuthi nakhona bayamfihla, it's fine. Yabo, kulungile. Nakhona uma kuthi bayabaleka nabo abafuni ukuvela, should bayithanda into ayenzayo, kulungileke. Yabo.